moderator kaNhlebana Hlabela Amen. Ngisixolele bazalwane ikole sifunde kuzona sifana ngenxa yekole sifunde kuzona engafani kwenza ukuthi indlela zokufunda ingafani. Amen. Sibingelela kubafundi umfundisi uMakhathi asemshayela izandla egameni likaJesu. Ifamily yonke omama bonke sinabo ogogo ngicela sishayele ogogo izandla kakhulu egameni likaJesu. Omama bonke nabo sibashayela izandla egameni likaJesu. Osisi neinsizwa ngicela sishayele izandla egameni likaJesu. Igama lami nguNkosi Mphile Charles lesingisi ongwamzobe zalo ntombi kangidi endaweni yaseMzinyathi. Amen. Qale nje sithi dudu ekhaya esimeni sokhanjelo ma ya understand ukuthi asikho isikhathi esibuhlungu njengalesi. Hallelujah. It's very painful, so sinani lobuhlungu enabo. Okunye etshengisa ukuthi sinani lobuhlungu enabo ukuthi sindawonye nani. Amen. I remember one time la eBhayibhelini ufunda kahle iBhayibheli selanga unomunye umfundi noma ubhodi nje ogama lakhe kuthiwa uJobe wayemsaba kakhulu uNkulunkulu enza konke okuhle. Wafika isikhathi la kwahamba khona amadodana akhe namadodakazi akhe nemfuyo yakhe konke kwakubizwa ngegama lakhe kwahamba kwaphela wagcina engenalutho. Amen. Kuthiwa wagula waba nezilondo umzimba wonke namathumbu kusukela ekhanda kuya ezinyaweni. Kwaze kwafika la khona abangani bakhe beza bezomduduza abanye abanemali njengaba rich. Mabefika bebona isimo sakhe ngendlela ayekhula ngayo bangakwazi usho ukumduduza. Kuyezwala abazalwane. Thoba vele bathatha ingubo zabo bayikhumula bathatha uthuli basibhixa ngabo bahlala emlotheni kanye naye. Amen. So what I'm trying to say is like haya okuchaza wona usinani noma siyazwelana nani ingakho nathi share yonke into seza la uzokhala kanye nani. Amen. Sizenhle sizwe nobuhlungu obushilo ukuthi endleleni kona ihlobo esizivelelwe inkinga siyathemba ukuthi ziyaphila. Amen. Busho njalo ma? Yes. Uthi nje bezisa la kwaba khona i-accident along the way siyamthemba uNkulunkulu bazalwane before siqede la ukushumayela so thatha leli thuba siphinde sikhulekeni. Amen. Sibakhulekele nabo ukuba uNkulunkulu umenzela bagcine kugcina kukuhle konke. Amen. Ngiyacela nje bazalwane without waste any time see straight to the word of God. Uyivale kancane ikeyboard ungayikhalisi kancane nje kancane ngizokutshela bese ekhalisa uzokhalisa bengithandaza inakho nje lento ikeyboard imnandi kakhulu sometimes enzela ubumnandi kakhulu ugcina usungasashumayi ngahliswe. Amen. Usikhathi kuphampe kakhulu ugcina ujuluka kanti ujuluka nje awusho lutho awakenzi lutho kubantu sumanzi nje te bese sifuna ukuza uthini asazi kodwa umshumayeli usemanzi te. Amen. So ngivumele nje bazalwane before ngaze nami ngize ngibe manzi te ngashongo lutho ngicela sivule nje incwadi ngizosivula nje incwadi izoba ningana ngoba isikhathi umfundisi sevele wasenzela kwaba easy washeshe wasidedela kanti kunano baba uMakhathi la ngoba vele into ebaleka kakhulu is the word of God uma sekunje ilona eduduza kancane. Ngiyacela nje umfethu uTalent lapho kuba uphethe iBhayibheli angivulile incwadi kaJohn chapter number 11 noma ngashumayeli ngayo ngenzela ukudlula nje kuqala kuyona. Incwadi kaJohn chapter 11 verse number noma ngafunda kuphi khona busuthole uJohn 11 noma ngajomba buthanda uye ku 25 before ufike khona
bazali nami by the grace of God ngiyamazi kakhulu ma sithi uzinhle umzalwane esikhonza naye wenza ukuthi uma ngimazi kakhulu because bomfundisi ngiyazenza bonke abazalwane osokukhonza nabo uyabahambela emakhaya ngiyezwa abazalwane it's a duty of wonke umuntu ongumfundisi nje ukuhambela abazalwane. I think noba emakhathini angavumelana kanye nami. Amen. Whether abazali bakhe basuke bekhonza nawo noma basuke bengakhonzi nawo, it doesn't matter. Kodwa nje makhono yedwa emzini uthile osuke waveza ukukhanya kwenza unongumfundisi ufanele uye kulelo khaya uyovela. Amen. So bengivela ke nje nami la ekhaya long time ago. So ukuvela kwenza ukuthi uma sazana naye kancane. I think the last time ngimbona mina ngambona ngesikhathi kade kuvotwa la. Amen. Uzovotwa la. I remember la sasino spoto which abekho la. Ngicabanga abantu behambisa amanzi oba sesikhathi lesinzima la kade khona cishe athi lockdown kade khona isimo esinzima seyikhukhula so abantu bangenisa amanzi. Wayelapho uspoto ngenhlanhla ngaseduze kwakho uma usiphato bethi bona sebebadala oma laba sebeyabatshengisa kuvotelwe ba. Amen. So ngilapho nayo khona ntana azovotela ba bathi angivotele lo sibanibani ngizomvotela kanjani usibanibani. It's hayi mathiwa vote ayibongeke mina ngazi ukuthi 40 into umuntu yedwa manje bese kuzoqhama wonke umuntu yenze njani sathi ayigoga sazi vota la bethi vota khona vota gogo isikhathi siphele. Amen. Kanti suka kumgcina wami lo ngamgcina lapho angiphindanga ngaphinde ngambona futhi. Hallelujah. So lokho akushows ukuthi umzalwane futhi abafundisa ukuthandaza ukufundisa ukukholwa wanifundisa inhlente kakhulu sizinhle ayikho into edlula lonto. Hallelujah. Ngibonile kakhulu imindeni eminingi khona ziningi izinto abazali abangayishela abantwana kodwa if umzali ekushela uNkulunkulu ukushele ifa ongekwaphuca umuntu. Amen. Imoto ngiyakuthembisa bayiphuca abantu ziyashayisa bayintshontshe la recently angazi noma kwenzekile nala ade ngitshontshwa kakhulu imoto before kube khona ikhukhula. Hallelujah. Awucabanga ukuthi ade kuyifa lakho lelo bathathe impilo yakhe ayisekho. Hallelujah. Omunye if washela umuzi abazali na umuzi busenkingeni lapha nje la ngihlala khona manje engihlala khona la eMona ngithola ukuthi la kwenye indawo komunye umuzi kusuka umuzi wangaphezulu wahamba wayosha umuzi ongezansi wangena edining room lo muzi ophuma ngale emzini womuntu oyiphoyisa wakhiwe muhle iphoyisa la wakha kahle umuzi wayisubside muhle unezimoto lashona wasala unkosikazi nezingane kuzosuka umuzi nje ongaphezulu ongahlanganisela uzwe nalomuzi uzowa uzophihliza lo muzi lo owakhe kahle obalansile uzoshaya uzophuma ngale. Can you imagine if lo muzi bekuyifa? So kufanele abantu abasena lutho ngebasayisha semaphoyiseni ngeba government ubaba khona imali ezayiphumila isekho seshonile phela. Amen. So what I'm trying to say is uNkulunkulu wenzela umusa nje noma umzali wakufundisa uNkulunkulu usaphila usuke kuphifa ongeke waphuca umuntu. uNkulunkulu alibusise. Ngiyacela mfethu sifunde nje verse number 25. Angishubani ngalokho ngiyadlula nje kuba ngumuntu odlulayo. Verse 25. Yes. uJesu wathi kuye mina ngikuvuka nokuphila. Jesu wathi kubo mina ngikuvuka nokuphila. Okholwa yimi noma efa wophila. Okholwa yimi. One okholwa babazalwane uJesu. Yes. Noma efa wophila. Noma efa ngamamazi iBhayibheli aliphiki ukuthi umuntu okholwayo like uma kuyofika isikhathi sokufa. Kodwa lithi okholwa yimi kodwa uma ekholwa uJesu noma efa qhubeka mfethu wophila. Yophila. Yes. Nalo ophila akholwe yimi. Naloyo osaphila ongafika isikhathi sikama sokulala. Yes. Akholwe yimi. Akholwe inkinga yinye ukuthi umusa kuphila noma usuze wafa kodwa bukholiwe uJesu you will still be rise again. Usazophila. Iphutha na wonke into ukuthi ushone ungazange uzokholwa uJesu. Angiphinde ngoba inkonzo yabantu abadala la akusiyona ingane ukuba inkonzo yabantu abasha ngabe ngisadlala ikeyboard afama strings. Amen. Ukuze kube khona lento ezojabulisa umoya ongaphakathi bese bonke abantu bayajabula ngishumayela. Hallelujah. Kodwa ngoba kushona umuntu oyisalukwazi ngivumela ukuthi ngikhulume nje kanje ngoba abantu abadala laba abangasadingi ukumemeza kakhulu futhi abanye bayibona ukuthi sekuseduze naphambili. Hallelujah. Kanti angifisa ngcono kuba umuntu besemdala bonke abantu abadala bavele basheshe bakholwa.
ngoba sebekubona phambili abeyakhona kodwa by the grace of God iphuthu ukuthi khamba umdala khamba nanomncane ukufa akunamngane futhi ukufa akuna age funda again mfethu bese siyathandana nalo ophila akholwe yimi naloyo ophilayo kodwa akholwe yimi kasoze afa naphakade naphakade wrong khona mhlawumbe lesingisi ezosho lecishe ibe right though what angithi funda isingisi I'm just saying it lithi Bible okholwa yimi akasoze afa kanti kwenzakaleni manje ngoba umama ulele and umama she's no more akasekho la amen amazi iBible iveza ngokusobala ukuthi if ukholwa uJesu awufi unamama verse uJesu ayithe khona yena uyindlela neqiniso nokuphila amen wathi akekho umuntu ozwa kubaba ngale kwakhe mhlawumbe bengashumayeza ogogo kuphela abantu abasha nomama nezinsizwe esazophila isikhathi eside zithule zingamnankinga mhlawumbe ngishumayeza ogogo nomkhulu ngithi iphutha ongalenza emhlabeni ukuhamba ongazange wazana noKristu ophilayo fanele athi kuphileni kwakhe azane noJesu amen haleluya noshonile akashone yakuvuma ukushona kodwa shona kahle wazane noKristu iphutha ukuhamba emhlabeni ongazange wazane noJesu amen ngicaba phapha izandla la emncwabeni bonke abazana noJesu usiphame isandla futhi nonke ngamsana ongakholwa ungasiphamisa isandla ngoba vele ngishumayeza wena ukuze ukhole namhlanje amen because ukuhamba okwanomba can you imagine abantu abambe ngekhukhula abazali bazi bayitshela ukuthi bazohamba nobody expected it wawayibona wakaphupha ihamba nathi nino George angazi lento enenzayo lento enzala la ihamba nathi kwinto engayilindele ingakho ade ngenabo uJojo angithi bazalwa because angaze niyiphuphe senifana nasemafarm senambe niphethe amabhaketi kodwa kwenzekile you know why kwenzeke nje ukuthi isikhathi esiningi you were not prepared ankaze nicabanga ikhukhula ziqashula amapayipi bese kwenza ukugijima imoto abantu bagule ngeziso beguliswa amanzi angcolile because wonke umuntu ohambayo engazange azayilungiselele you are in danger iphutha ukuthi kwenzeke izinto ezenzekalayo kanti bongalindele akekho umuntu ongazi ukufa futhi akekho umuntu ongazi ukuthi one day ukufa nawe kuzokufica kodwa iphutha lokuthi kukufice kanti awazana noKristu asifunde incwadi uyishiye leyo bengidlula nje ngipha abazalwane kuleyo kuba bedlula bese siya kwenye iverse incwadi yomshumayeli chapter number 9 Nkosi siyafisa ukudlala ikeyboard Mshumayeli chapter number 9 chapter number 9 verse number 1 sohlala eqala verse number 1 abantu abadala ngizoyifunda nje ifunda ngokuba konke lokho ngakubeka enhlizweni yami ngokuba konke lokho ngakubeka enhlizweni yami ukuhlola konke lokho ukuthi abalungileyo nabahlakaniphileyo nemisebenzi yabo kusesandleni sikaNkulunkulu ukuthi abalungileyo nabanjani nabahlakaniphileyo nemisebenzi yabo yabalungile nabahlakaniphile yes kusesandleni sikaNkulunkulu into emnandi wahlakaniphile nonjani nolungile konke kusesandleni sikabani sikaNkulunkulu thank you qhubeka ufunde noma kuluthando noma kuyinzondo noma onothando noma onenzondo yes akukho umuntu okwaziyo konke kusebusweni babo konke kungabehlela bonke olungileyo nomubi omuhle nohlambulukileyo okholwa nongakholwa is the same thing yes nongcolileyo onikela ngomhlatshelo nongenawo umhlatshelo omuhle abe njengesoni
ofungayo njengowesaba isifungo. Ofungayo njengosaba isifungo. Ufunda kuphi ndale verse 2 verse 2. Oh, qhubeka. Verse 3. Kubi lokhu kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Kubi lokho konke okwenziwa phansi kwelanga. Ukuthi bonke behlelwa into inye. Ukuthi bonke behlelwa into inye. Nongabamba lapho. Hayi usaqhubeka ufunda iverse. Okay. Lithi konke behlelwa ukuthi into inye. Ohlaniphile ongahlaniphile, olungile ongalungile, o right nongekho right, okholwa nongakholwa, ohlabayo nongahlabi. Bonke behlelwe into eyodwa. Funda mfethu. Ngalokho izinhliziyo zamadodana abantu zigcwele ububi. Nobuhlanya busezinhlizweni zabo. Bese khona. Yeah. Andukuba baye kwabafileyo. Manduka baye kwabafileyo. Okay, thank you. Yes. Ohlangene nabo bonke abaphilayo kukhona ithemba kuye. Nemba bama. Verse 4. Okay. Ohlangene nabaphilayo kunethemba. AmaBhayibheli verse wena ususaphila sakhona ithemba kuwe. Ungafeli isikhathi sokufa. Thank you. Yes. Ngokuba inja ephilayo ingcono kunengonyama efileyo. Ubeka ngazi webiza ngane. Uthi inja ephilayo ingcono kunebhubesi elifile. Amen. Funda. Hayi inhloso yale verse lonke lichaza kunethemba lakho wena usaphila. Sekhona into ophilayo la. Lithi wena usaphila there's hope for you. Kodwa nosuze wafa there's no hope for you because ngokweBhayibheli akukho kuphenduka ngale kwethu. So wena olana ungizwayo usaphila noma kuthiwa uphila kahle noma kuthiwa uphila kahle noma kuthiwa unemali noma kuthiwa unayo imali noma kuthiwa uyathatha noma kuthiwa uthakathi noma kuthiwa uyadakwa noma kuthiwa uyadakwa noma kuthiwa wenzani but there's still hope for you as long as usaphila. Iphutha lenzeka busuze walala ungazange wazana noKristu. Amen. Amen. Ngumngadi wakhulu wathula kanje wangibukisisa ngalento engishwa ukukholwa sisi. Uma usaphila unethemba noma kuthiwa isigebengu noma kuthiwa umbulali noma kuthiwa uyirapist kodwa uma usaphila kusuke kusanethemba as long as akhona umphefumulo. Kodwa uma ungasekho there's no hope for you. Amen. Funda mfethu. Ngokuba abaphilayo verse 5 bayazi ukuthi bayakufa. Lithi iBhayibheli wonke umuntu ophilayo. Nongashaya yami ngencane ke manje uba yokufunda iBhayibheli hayi ukushumayela angishumayeli. Ngokuba wonke umuntu ophilayo uyazi uyakufa. Nawe uyazi usazofa. Akekho ongazi uzofa. If lento edala ukuthi ngithi uyazi uzofa, abantu abaningi losisave bemthanda lophamisana siswami. Udayisa umshwarensi. Usebenza odd mushwana. Uma bembona bamjabula bonke bayeza ke bafuna ukuzobhala ukuze bese beshonile bangcwatshe kahle ngesizotha in dignity. Sibashingwabe kahle kudliwe kube kuhle. Bamjoyina athi ngibuza bathi uthi angazi ngathi nginomusa kunane grace kaNkulunkulu ephezulu kwami mfundisi. Yonke indawo engiyakhona abantu bengigqoka iskipa bangibiza bathi uza ngala sicela ukubhala. Uthi ngibhala inqwaba yabantu. Ngendlela abantu abawuthanda ngayo umshwarensi wami bayabhala. Ngithi mntanami ngempela uthi yes. Ngithi problem yabo yinye. Bawubhalela umzimba kodwa umoya bawubhalela. Abantu abajabulayo bathi yes songcotshwa kahle ngamabhokisi amahle kube mnandi kuhloka mnandi kuphuzwa amajuice kusunyayela kube right kodwa umoya wabo mabefa bona. Khona ngoswankele ngaphandle uswankele nomzimba kodwa ifumoya ungawuswankele you're in danger of going to hell and pain and pain and pain eternity. Kuyasiza ngani ukuzuza izwe lonke kodwa hlelo ukuphila ongaphakathi. Kuyasiza ngani bakujabula ukuthi ugqoke kahle kanti ingaphathi lakho ukude noNkulunkulu. Kuyasiza ngani ugqoke uniform like me. Wonke umuntu okhona athi noma kanjani he's a man of God kodwa ngaphakathi kilahlekelene noNkulunkulu. Njani ngiqala ukufika manazi ngaba nomusa ngafika ukhona imingcwabo emikhulu ukufika kwami ngaphathi ngizohlala imingcwabo emikhulu
abantu abakhulu eminye beyenzwe emakhona ngoba kuyimngcwabo emkhulu eserious kodwa angizwa kwehla inyembezi sibazi bangcwatshwa kahle angazi imoya yabo iyala siyakhona yena funda mfethu ivesi kodwa wonke umuntu ophilayo uyazi uzokufa umnyingane kangibuza waba phapha kanje ngokushumayela ngoba usamncane nje ngathi if I know ukuthi uzoshona nini ukukhola ngakushiya phansi bokunzima kubukhuni ngakushiya phansi ngibambe that day ngizoshona ngakusasa ngisindiswe ukuthi Jesu ngiyakhetha ube inkosi nomsindisi bese ngishiya phansi zonke izinto bese ngiyakholwa kodwa isizathu sidalwa ngikholwe kusayimanje ukuthi hour nomzuzu okubeka kwenkosi angikwazi because engqondweni yami yini into yakhona ukuthi one day surely I will die kodwa ngakuhluma ngihamba vele enkosini so lesikhulu kunazo zonke ukuhamba kanti awuzange uzikholwe ukuhamba ungazange uzikholwe funda futhi ivesi ngokuba abaphila bayazi bazokufa ngokuba abaphilayo like me and you bayazi bazokufa kepha abafileyo abasazi lutho futhi abasenawo mfuzo ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile futhi abasenasabelo nanini kuko konke okwenziwa phansi kwelanga let me just explain that njengomfundisi bese siyajomba ngisho kokugcina bese siyathandana imistake eningi esiyenzayo lithi iBhayibheli abaphila abazi bazokufa kodwa abafile lithi iBhayibheli abasazi lutho one oqala two lithi ukukhunjulwa kwabo sinomo 2 3 lithi abasenasabelo konke okwenziwa phansi komthunzi welanga the problem is noma into ithi noma yini ofisa kangakanani ukuyenzela uma wakho menzele esaphila amen ngoba umjabulisa abengakwenzela uma isibongo sabaleka nje sithini isibongo ebengenzela umama Nhlabelo bekufanele ukwenze konke ngamandleni onke nisaphila the biggest mistake ukuthi uma esihambile niqale nenze izinto ezinkulu ninenzela yena kanti akasekho she's no more bonke abafisa ukuthanda uma sengishele angisakhulumi nani nonke sengiyanika nonke ngicela ukukhuluma nezingane zasekhaya ngibantwana bala ekhaya if benifisa ukuthanda uma nimgeze nimgqokise nimthengele icathu ezinje nimthele ingubo ezinje bekufanele ukwenze esaphila if lo part inhlulu kuyenza esezohamba God forbid konke niyokwenza it is in vain ngamamazwi ngisesilula it's useless because akasenasabelo nanini kuko konke okwenzeka phansi kwethuna kwelanga uma kufika ngaphansi la kusho here on earth nathi ebhlungu engiyibone mina ekhaya kubazali bethu uma nobaba wami abazali ade besindisiwe uma wakangidi Sibongo uzalwa kaNgcobo endaweni le umzonjana la kuzalwa khona uma isebukhosini basemzinyathi uma bethanda thina njalo sekaNgcobo ngoba kaNgcobo isebukhosini kunokuthi sigijime siye kaNgidi amen both of them bebesindisiwe bekholwa uThixo bashona last year uma beshona bashana yonke into ongayicabanga njengeingane zabo abayizalile bebesebenza kahle basebenze kanzima kuyinto engayithanda ngizona kushona uma bayithathele ezinye izinto abokuthatha izinto abantu bethatha ingubo ade bethanda ingubo
abanye bathatha izicathulo, abanye kwabangwa amafoni, kwathathwa amafoni, kwathathwa izinto bayitapa into zabo basitapela ngoba sebeshonile. Sizalwa sonke siba u5 ekhaya, abasekho uma nobaba kade besikisiwe, akasekho kwazi ukuvuka phansi kwabo azothi 1 2 3 akusenziwa la ekhaya. Then I've learned for my family yokuthi noma uluphi uthando engabathanda ngalabazali nabo ukuthetha abangathetha kona, if bengathethanga besaphila, uma sebeze bashona akusekho kunye ukuthetha abakwazi ukuthetha. Angiphinde futhi ngomhlabani zami ngilezi ukuthetha kwabo abangakwazi ukuthetha bese beze balala, angikaze ngiphuphe ndawo solodwa uma ivukile athi sikho u1 2 3 la ekhaya ngufuna. Ngela ngithi ngifike ekhaya ngivakashile by the grace of God, ngifike kugcwele ngisho amantombazane ayengangeni ekhaya uma nobaba besaphila. Ngifike ekhaya ukushaya ama get together akade engenziwa uma ekhaya baze bashona engakaze ekhaya sibone ngene utshwala nje ekhaya. Kamzobe kwazi ukuthi abazali babasilisa utshwala mngeni. Kodwa mzwane ehambile ngathi ngivashile khona ngiyadlula ngabona kushawa i-get together kuhleli kuphuza utshwala. Nabantu bangasekhaya akade bazazi ukuthi umuzi womzalwane abungeni utshwala lela khaya. Kodwa mzwane sebeshonile bangena baphuzwa ngaphakathi ekhaya. My question is uma akavuki ngani athi la ekhaya ngathi utshwala bungeni. Yavuka lento lelivesi noma yini abafisa ukuyenza befika bayenzisise besaphila ngoba nawe yakhona there's no turning back. So now ngifundisa wena ke manje sengikhuluma nengane zala ekhaya noma yini ekade ngifisa ukuyenzela bona uma befinance besaphila, uma sengekho into engayenza as a family thandanani nodwa is finish. Naye futhi into engiyibone ekhaya la ngizalwa khona ngithola ukuthi mzwana uma eseshonile angaze ngibone neshow ifika usibuza uma wakho nobaba wakho abasekho kodwa nenza kanjani manje empilweni. Akaze kufishe ihlobo ngisho yedwa ngisho malume yedwa osekwazi ufika ngicela ukubuza ingane kaDelsile igama lama ingane kaDelsile baba uSithembiso ingane kaSithembiso ngicela ukuzobuza ukuthi njengoba uSithembiso eshonile noDelsile beshonile niphila kanjani kodwa impilo iyahlangana yini banyamalala isikhathi seCovid kuzobe manje akaze kufike noyedwa. By the grace of God ngenhlanhla sathola uJesu thina sisaphila sinakane sodwa thina esisaphila. Hallelujah. So my point is noma yini ofisa ukuyenzela umuntu menzele esaphila. Yabo zinhle kudle mkhawuzi kuba umzalwane wami if abazange bamenzele lutho akusekho ukuphinde ungabusaphinde zinhle ungayihlanisi mntanami. Thanda ingane zakho, uthanda odadewenu, uthanda udadewabo, ngazafundisa unkosikazi ngoba siyafisa ukuphinde sibuse abazali bethu. Thatha imali nkosikazi, thatha imali yegroza uhambe ekudadewabo kababa nomdadewabo kama ufike uhambe oshiya igroza ukuze uthole igama ethi uNkulunkulu akubuza. Akusekho ukubusa ubuso uma ibazange babuse besaphila is finish. Ngiphinde futhi bazalwane ngathi nkosikazi ufuna ukubusisa abazali bami abafuna ukubusisa abantu ufuna ukubusisa umuntu ozombusisa. Nkosikazi thatha igrosa uhambe ekudadewabo kababa noma udadewabo kama any side ngala ufike uthenga igrosa uyishiye khona ekhathi bejabula ukuthi uzobuse musu uqala phansi uhambe emathuneni ngoba there's nothing abazozi ngoba according to the way noma nini kokwenza phansi kwethuna abasena sabelo. Hambani niyothanda abazali benu besaphila. Hambani niyothanda ingane zenu besaphila. Bese bashona there's nothing you can do. Uzithi kuma amazwi anzima ngabuza indlela wathi iwili insike ekhaya. Hallelujah. Wathi iwili insike kodwa usesakhuluma lokuthi iwili insike waphinde futhi wathi kunento asifundisa noma wasifundisa ukukholwa. Asibambele nekholweni bazalwane awakho ukudlula lokho. Ngicela sivule iverse lokugcina. Seliphele lo verse. Uthando lwami nokuzonda kwami nomhawu wabo uthando lwabo nomhawu wabo sekunjani bazalwane? Sekuphelile. Noma kuthiwa wayithakatha noma kuthiwa inhliziyo embi noma kuthiwa inhliziyo enjani uma sezwalala sekuphelile. Thank you.
futhi abasenasi isabelo nanini kuko konke okwenziwa phansi kwelanga. Hamba udle isinkwa sakho ngentokozo. Hamba udle isinkwa sakho ngentokozo. Uphuze iwayini ngenhliziyo enhle. Phuza iwayini, sorry khoma ngewayini akisho iwayini uthi hamba udawo utshwala. Hamba uphuza iwayini ngentokozo. Ungathi umfundisi uMzobo wase 100 ehamba nathi uthe singadawo utshwala. Akukho la kuthiwa hamba uliphuza ngentokozo. Futhi abantu abamnyama bafana belunga ungcono bakwazi ukuphuza just a sip aphuza nje umuntu omnyama bekwaphuza uphuzela ukudawo. Bese yadelela ace. Then it's a sin. Akusiyena umlungu wena. Malithi hamba uphuza iwayini lakho lithi nje go and enjoy. Lithi hamba and enjoy, go and enjoy yourself. Usaphila. Because now yakhona there's no enjoyment. Noma yini nifisa ukuyenza ngiyanisiza nani bogogo kuba nikhona bizani ingane lithi ingane noma yini nifisa ukuyenza yenzeni kahle kuthina sisakhona. Ayekho uNkulunkulu wenu okhona emhlabeni ngaphandle kwethu. Benifisa ukubusa ingane zenu zitshelele ingane kusemanje abazali azayiwisho uma wangitshela lento ecatshamba yimina kuyimanje ukuthi noma wami uma wa 1964 so bengayitshela uma usazoshona ngiyacabanga ukushona bebuka kukude ubaba wa 62 I'm 100% sure bobo u2 ukushona bebekubona kukude kanti ngokwecebo kaNkulunkulu ukushona kwabo kuseduze. Sekuyakusiza yona la omncane onogogo la kulabo mama banakhona uma wakho noma ugogo wakho hamba uyokwenza kahle athi uNkulunkulu akubusise usaphila ukuze uphile isikhathi eside bufuna ukushesha ufe wonke umuntu okhona omncane la ofuna ukushesha afe hamba uyokuyisa kini wonke umuntu okhona la ongahlonipha ekhaya ongenandaba nabazali ngiyakusiza mina by the grace of God futhi angikubize uzokhonza nami qhube uyise khona uzoshesha ushona. Bufuna ukushesha ufe nje khohlwa iHIV and AIDS khohlwa ukuthi uzogwazwa eyisekhaya uzoshesha ugoduke. Futhi uma usheshe ufa khuleka mhlawumbe futhi uzofuna naKristu. Uzoesihogweni la uzosha khona ungunaphakade. And emngcwabeni wakho by the grace of God mhlawumbe ngiyofika ngishumele mahala uma ngishumela mahala. Ngizoshumeza abantu abaphila kodwa uzokufile usesihogweni. Bafuna basheshe bafe hambani ngahlonipha emakhaya kuba nongahlonipha emakhaya kuba ngahlonipha emakhaya shingoduke ingakhintsha yamanje they won't live long because omama abanye bazalwe omama uNkulunkulu abatrapha wakuzala uma wakho kanti uma wakho ucisha bengangawo naku uyibona uvula umbotho uma ungambamba ngesandla kanti ucusho uNkulunkulu wakucupha unebhadi umuzalo uma ocisha bengangawo ufike kwi-level la usikhona ungambamba ngesandla uzoshesha ushone ngoba ukuthi uma unganani uma wakho wethu amdala uma mncane uma igama nje belithi ma bekuzalile uma bekuzalile nje she's your God. Futhi ukwazi ukukhonza uNkulunkulu uhlolo ukukhonza uNkulunkulu ekhaya. Ingakho amasonto lisinenkinga sabazali abanganikeli abangayicognition abangayilethi negrocer proven yasekhaya abanikeli. Ngeke uqale esontweni usugijima uletha ama-braai pack ungakazi uletha i-braai pack ekhaya. Sorry ushite iqiniso kodwa ngiqinisile. Ngeke nje esontweni uqhamuka usulethela umfundisi i-braai pack. Ngeke uletha i-braai pack esontweni ungakazi uyilethe ekhaya. Hambani anike esontweni kancane aniqale ekhaya. Hamsana ama-braai pack ekhaya ukuze kuthi uNkulunkulu akubusise ukuze niphile isikhathi eside. Baphuma isandla bonke abantu abasebenzayo la kulomngcwabo. Baphuma isandla umusebenza. Njalo uma uhola kuphela kwenyanga hamsana igross ekhaya uma bazali sebashona umfune umuntu omdala ekhaya uhleze khona. Zidla ngithi uma wakho lo thank you uNkulunkulu ubusile akuphelile ke la. Akuphele enhlobo. Khamba uma kwasala uma. Khamba uma kwasala abantu uma. Tata buka uma wakho ngqo. Because ongazalo yena kukulwa kwenzela umthina ngesikhathi esikhule ngazo phela thembe mina ngimdala kabi mina abantu ngiyabona abangazi ngizaba nempandla 1982 August 22 dala lekhathi sakhula ngazo thina buthi ufika ebhasini makhasanta uma kufika umuntu omdala uhlele usebhasini bungatshelwa buvela usukume ahlale phansi ezamazi sikhokhile nathi
sikhokhile nathi siya-understand ukuthi umuntu omdala buthi thina ngekhazi zethu amadoda ngimdala kakhulu wa-82 buthi ngimdala buthi ukwenzeka ukuthi uhlala ubize ubhude emgaqweni akubize athi woza la akunikeza imali athi mi hamba ongithengela ubhiya ungasho ukuthi hey ngithunyiwe ungathi ngithunyiwe ka uvela ugijime ngoba uthunywe umuntu omdala kodwa manje ithi hayibo awukwazi ungithuma ngithunyiwe ka futhi kwathiwa nje angathunywa umuntu engamazi strangers ngeza manje ke ngani biza ke stranger manje isigamgama wakho stranger amazi umuntu ongaziwa wena ekhawuthi athiwe khangathini nomba thina buthunywa kufelwa amathe phansi kuthiwa gijima ngesikhathi esile ubusula bukwazi ukushaya umama ongakuzali umama akubiza ngenduku akufaka induku umama ongakuzali. I remember one time umntazi sathi zeshashwe imoto nomfana sekhaya ngihamba ngenqola kwa break itaxi yacisha shayza ngangafa ngagquma ngamshaya yedwa yacisha mshaka omnye umama ngamazi oyisidudla wadidizela kuthina wasibamba wasifaka endlini wasishaya wabiza ubhuti wakhe umfowabo wathiwa nabantu sibashawa emoto wathi wakhipha ibhande wasishaya konali iphathi lethu konkinga yona boyane family njani kwathi ntambama ngo7 sekufika abazali wabengena lo mama ngabonanga esitabeni ethi Mzobe bathi sebafa imoto awubaba wacaso wakhipha ibhande wasishaya akasho nokuthi sesishayile ngigangendala mina 92 kangendala emazisayo umzali umuntu omdala 92 mina August 22 ngamazi kufuna ukukhula isikhathi eside Hlonipha unyoko nohisho unebhadi buza lo mzali ucishilengane naye ngoba ukugcina uJesu ngeke ngikwazi ukumhlonipha kanti uthrebiwe uqoshiwe usheshe ushone nawe uzala ingane futhi ibhadi nawe uvela uzala ingane kuyingane ubona nawe uvela uzala ingane uyingane naye ikhule yenze lento adwenza umzali wakho isiyenza kuwena ke manje ngeke siyahlupha Hlonipha nonyoko position zakho zande ezweni iphuthe khona konke ungakhosa solo ukuyala kanje ukuthi kuhamba umuntu omdala akuhambile ingane isikhathi sokuyala sokukhuluma uvela umuntu omdala ekhaya umuntu oyalaya uzuze ubhlungu abuzwa ukuthi asekho umuntu 1 2 no 3 akwenziwa la ekhaya hey into ebhlungu kakhulu nje ke ilonto akusiyonene umkhulisi uma umfundisile usemdala she's not young anymore kodwa into ebhlungu ukuthi ayikho umuntu 1 2 no 3 ngisho ungasenamandla ngisho ungamkholoza kodwa usufuna izwi lakhe nje lokuthi 1 2 no 3 akwenziwa la ekhaya. Recently mina ngisindisiwe wonke umuntu osindisiwe la uyazi kahle ukuthi thina esindisiwe asikudli ukudla kwamadlozi. Angikhuluma nje ngamadlozi I'm just making example ngisho manje ngamadlozi ningaphatheka ngiyalinganisa wonke umuntu osindisiwe uyala kodwa recently ngitshela wona ufaka imask ngala ngibe nebhadi la ngihlala khona ngisanda kufika emona ngoba nakhona angihle ngoba ngiyoshuma uma ngiyoshuma le ndawo ngifike ngihlala so ngiqashile nje ngathola indawo ngahlala kancaba ngiyoshuma la khona ukuze kodwa la ngihlala khona kahle ise 100 mina ayikho umuntu angazi nge100 la ngetende emhlophe ngikhonzisa khona nangu umama lo uyangibona ngithola umuzi lapha ngacela uqasha kancane kwamuzi ngoba ngifuna ukushumela uyezo sisiwami ngicela wathola uqasha lapha ngahlala khona so ngihleli khona labo mama hlezi bengibona ngidlula bangazi ngelanga by the grace of God ngenza mistake ngangena ngemoto eduze kwalo mama kanti ngiqoka ukhololo so uma ngiqoka ukhololo lo mama wavele wazi enhlizweni yakhe ukuthi umzalwane so abang understand kahle umzalwane oyiluphi uhlobo olusindisiwe noma sisilo mangisindisiwe so la ngiyangibona bayemoto umfana wami ozala ngiyangena nami bangibiza yebo kunjani uthi hayi siyaphila mntanami hey mntanami siyabona uhlala khona la shala noma kushala amandiya la hayi ngithi mina ngibengwena amandiya okay hayi abangani bami okay mntanami ngeke umakhelwane ngesingezi lutho phela thina sikujabule nje umakhelwane shala la phansi mfana wami ngihlala nami phansi la akhipha inyama umasika akhipha amadombolo athi yitha mntanami awuyini athi ayihla phansi awungijabule nami ngisikela ngisho yini inyama yana ingane misole kade sikhumbula ubaba sihlabile mntanami ngibuka phansi manga emadoda umuntu omdala ungathi ngithi nje
thina siniswaso aswazi kudla amadlozi lo mama kuzobe ngimbulela ngoba akayazi lokho futhi uqala umuntu omdala lo mama akanganga umama umdala kunoma wami thatha inyama ngayibusisa inyama ayidle futhi ngayisutha ngezwe le nyama yazi imnandi kakhulu ethiwa amadlozi Hengathi ngiyayibona le nyama inalutho ayenzanga ngathi ngiyayitshela enginalutho ngiyaphila saka Lo mama ngimhloniphile lo mama nakho okulandelile manje lo mama usiyangibiza usiphila hlalo unkosikazi wami ungasekho unkosikazi usiyamthetha hayi ngisindisiwe uchaza lo mama useza kumile ufana wami kanti usindisiwe kuba ngangazabi inyama kuniyami wayidlanda ninyama kanti usesethi mama wami ngaxoze ngangcilwe ngichaza into eningi phela sabazalwane inkinga ngiyibonanga futhi la nyama yakhe ayingibela ngayibusisa inyama nje leyo uthi ukhonza kupse ngiyachaza mfana ngicela ungilande ngesonto ngifuna ukuzokhonza la ukhonza ucabanga lo mama uba ngithi hayi angithindi lento kodwa ngoba kuvuke lento Hlonipha isho nonyoko hayi yenza umama usefisa ukubona la ngikhonza khona ukuthi kade ngangifisa ukukhonza futhi ngifuna ukukhonza nami la kudlala khona insimbi ngiyayithanda insimbi yokusona ukucula uthandaza lapho ngithi ngiyeza mfana wami ngiyeza namhlanje nje umgqibelo sidinda ubaba wakwakho useza masipala uthi ngifuna uzosichazela kahle insimbi sengiyobachazela kahle sengiyovula imbhalo hayi ngikale kuphi ukudla inyama yani ungasatshela umuntu bowazi mina kuphela engayingenza ngalutho uba inyama nje sometimes ngiyoluza abantu ngokuphakama phakama kwenza abantu ngamalusi malusi bahambe bafa abantu kanti wena uphakeme kakhulu ukholwa kakhulu kuze kweqa nevangeli lakhe abantu abasalibona uphakeme ugqoka iCrocs ngisho isidingo seCrocs ngiyaphi awugqoka iCrocs fanga bekhaya uyowasha ubeke eceleni iCrocs phambi uyowasha ugqoka iCrocs nangesikhathi sokuyokoroba buke bonke abagqoka amaCrocs abakwazi ukukha amanzi wonke kanjalo amanzi ugqoka iCrocs iCrocs phansi uJojo phezulu Incwadi yokugcina mfethu sithandaze Zenzo chapter 9 verse number 36 Sasiyathanda Zenzo chapter 9 verse 36 Zenzo chapter 9 verse 36 verse 36 eJopha kwakukhona umfundisikazi othile eJopha kwakukhona umfundisikazi a woman of God a disciple of God umzalwane endaweni yaseJopha yes ogama lakhe lalinguThabitha egama lakhe laluThabitha okungukuthi uDoka ngokuhunyushwa yena wayenemisebenzi eminingi emihle lithi le Doka noma lo mama wayenemisebenzi emihle nokwabela abampofu izipho abela ngishaba mpofu ebabe sengiyaqeda okay yes come kwathi ngalezo zinsuku wagula lithi lo mama owabela abampofu izinto eziright no lithi abampofu noma njani abampofu yes owabela izinto abantu lithi wagula yes wafa sebemgezile bambeka ekamelweni eliphezulu bambeka ekamelweni eliphezulu kepha ilida laliseduze neJopha ilida laliseduze it's another place eseduze neJopha yes ngakho ke abafundi sebezwile ukuthi uPetru ukhona lapho sebezwile ukuthi uPetru ukhona umzalwane ushumala ivangeli sebezwe ukuthi ukhona lapho yes bathuma kuye amadoda amabili emncenga bathuma kuba amadoda awu2 amncenga ethi ungalibali ukuza kithi athi ungalibali sicela nathi usivakashele wayesesuka uPetru wahamba nabo esefikile bamise ekamelweni eliphezulu abafelokazi bonke beza kuye bekhala lithi iBhayibheli bonke abafelokazi beza kuye bekhala bembonisa izambatho nezingubo abezenzile uDoka esenabo bamtshengisa izambatho ayithungile ethungela abafelokazi yambona mama mna kanjani wathi ibambele lo mama lo Doka umama ongenandoda washonelwe indoda nakuzozwa lo mama usemdala lo mama ngubashonelwe indoda wathi yini engayenza ukuqhuma impilo wathungela bonke abantu abashonelwa amadoda wathungela ingwe
Ngiyangizwa bazalwane wabathumela ini abafelokazi abancane bonke bathukela ingubo zokugqoka wena business yokuthunga ingubo lithi wafika isikhathi sokufa washona wagezwa kalala kwathiwa uPetro khona eduze umzalwane wahanjwa olanda wathi umuntu abawu2 uma befika nangu uPetro sefika noPetro vesithanda kepha uPetro verse 40 wabakhipha bonke lithi bathi befika elesizulalishwa elesingisi bezoveza kahle lithi wathi efika labafelokazi bavezela uPeter izinto ekade ezenza omunye buka ingubo engayithukela kuyena yes abafelokazi omunye nawathi buka nami le ngubo ngayithukela kuyena kwathiwa umuntu owenza kanje uyashona na lithi uPeter wabathatha bonke wabakhiphela kuphi ngaphandle wasala naloyedwa oshonile yes waguqa ngamadolo wakhuleka waphendukela esidunjini wathi Tabitha vuka wayesevula amehlo akhe wabona uPetro walulama yena wambamba ngesandla wamsukumisa wayesebiza abangcwele nabafelokazi wambeka phambi kwabo ephilile kwezwakala lokho kulo lonke iJopha lonke abaningi bakholwa inkosi nanso iphoni lami sume ngenyawo sesithandaza umuntu owenza kahle kafi imisebenzi yakhe iyamlandela Gezwana bazalwane umwenza kahle njani awufi imisebenzi yakhe ekukhulumelayo kubalekile njengomama yokuthi imisebenzi ikukhulume ngomusulelo nansi into engeke ngiyibone mina mhlawumbe nina yikho ngala ihamba nathi kodwa ngeke ngiyibone direct ngisho eThekwini kubhala imigwaqo othile kubhala ngisho amaqhawathile afa kuthiwa usibani noma iseshezi road ushezi walwa elokhazo bandlululo igama lakhe lazilabhala emgaqweni noma engasekho kodwa imisebenzi yakhe iyamlandela haleluya so sangisiza nani ngobubele benkosi thandani ingane zenu boma naza zinithande ukuze noma usulele kuthiwa lela khaya ayikho into esiyaziyo ngaphandle kokuthi umuntu owenza kahle bazalwane akafi amen imisebenzi yakhe njani iyamlandela ngicela sivala amehlo siyathandaza khuluma into eziningi la kodwa nansi ngiyithandile ngicela ukuvala ngalo ile kaJohana amen lathi khona okholwa yimi noma efa kodwa uyaphila haleluya okholwa bani yimi noma enjani efa kodwa uyaphila ngicela ube khona umuntu okholwa la namhlanje othi ngokuhamba kwamama ngiyafisa nami ukukholo uJesu angifundishe isonto kodwa ngifisa ukunikela impilo yami kuwe Jesu hayi ngisho isonto kodwa nginikele kuwe ngizophama isandla ngithandazelana ngekhona if khona othi ngokuhamba kwamama ngiyasibona isidingo sokuthatha impilo yami uNkulunkulu akubusise mfethu lapha uNkulunkulu akubusise nawe saphama isandla lapha alikhonza isonto ngifuna abantu abaya enkosini uNkulunkulu akubusise phamisa nje kakhulu lapha ngeke ngikubize ngaphambili la isemngcwabeni uNkulunkulu akubusise nama uNkulunkulu akubusise ngaphambisa nje kakhulu uNkulunkulu akubusise nawe ma uNkulunkulu akubusise nawe ma mina ngibona izandla kodwa uNkulunkulu ubona imphefumulo uNkulunkulu akubusise nawe ma abantu laba bazothi umphefumulo wethu unikela kuwe ukusiza ngani ukuzuza izwe lonke kodwa lahlela ukuphila ngaphakathi lala ihamba nathi bese ngasho sithi ngokuhamba kwama ngayifumana inkosi haleluya baningi abantu abakhona ngiyabazi bajoyine umshwarensi kabuhle kaOdmushwana bajoyine ngaphandle kodwa umphefumulo abakazi bawujoyine phamisani ingane zami phamisani boma bami sengiyathandaza kanye nani baba naba babusise uNkulunkulu ongcwele bafihle bavikele uba protect babiyele egameni lika Jesu laba bezi kumfundisi kodwa beza kuwe akhama shatala ngabasila bakhumbulele baba wethu ongcwele ibona uNkulunkulu labo abafelayo ibo labo wagwaso ngenxa yabo ibo labo walinyazo ngenxa yabo bafumele njengoba sikhuphukazi sifumela amathwane bavikele ubamboze ngamafu ngenkazimulo yakho ngegama
nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu amandla onke, bavikeleke ubafihle egameni nasegazi likaJesu Kristu waseNazaretha Nkosi. Number 2, ngafisa ukukhulumela ifamily kaZinhle ebenenkinga endleleni. Baba siyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Na ifamily uNkulunkulu namandla onke ebhele nesimo izalayo, siyabakhulekela uNkulunkulu ongcwele bafihle egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla onke bavikele, baprotect uNkulunkulu namandla onke. Sikhula nomndeni wakhona la kanje khona la ekhaya. Baba wethu namandla onke, abantwana bonke, omama bonke, ifamily yonke sikhulekela ubunye. Baba wethu namandla onke, sikhulekela i-unity in this house egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Abathi ngokuhamba wama babambane ngenhliziyonye, babe moya munye, babe enhliziyonye, bahlangane bathandane. uNkulunkulu ongcwele siyathandaza kwi-altar likaNkulunkulu moya engcwele kuleli khaya, ukwesaba uNkulunkulu lekhangahambi kungapheli ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele siyathandaza ukunsika uJesu Kristu waseNazaretha iqhubekile kulamabheke ngegama likaJesu waseNazaretha. Zonke izinto abayingenza bahlakazeke emva kokuhamba kwentshiya elithi phambili, mzwana uJesu sebulewe, mzwana uJesu shonile, lithi abazalwane bahlakazeka noPetro waphiwa kwabathathu. Kodwa siyabonga uNkulunkulu ongcwele ngomoya oyingcwele wabahlanganiswa baba moya munye, baba enhliziyonye. Siyathandaza egameni likaJesu kulamabheke ababe enhliziyonye, babe moya munye egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray for unity, we pray for oneness in the mighty name of the Lord Jesus Christ, the Son of thy living God. Amen. Before nje sisuke sihambe ngicabanga umfundisi imnenje noma kuthiwa 3 minutes.